Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu kanye nothando lwesithembu. Kukhona othi hawu le show ebhedayo. Esho lapha kwizingane zesithembu. Iy'ngane zesithembu ziyabuya no-season 3. Ukuthi bebenzani-ke kwishow kwamanje ngizobe ngikhulume ngesinye isikhathi. Kodwa nazi iy'ngane kanti bahola malini guys kule TV show yabo. Ngibona bedrive iy'moto nje engathi ziyabiza kakhulu. uSibindi no-Abo. Nangiya futhi nolwandle. Ngimbona ephethe imoto ngathi usethenga imoto enye futhi. Ha! Abanye basebabazi ukuthi iy'ngane lezi zikwisho. Phela laba abakuthanda nesithembu bayasebenza. Izingane zesithembu futhi bayasebenza. Social media futhi bayawusebenzisa ukuthi bephinde bethole imali. Mina sengifuna ukwazi ukuthi lapha kwizingane zesithembu kanti kuholwa malini. Ukuze-ke ngoba kuzoba khona enye intombazane entsha ezoba khona. Mase sithetha sibuye sithi kodwa uzobamba malini. Ngoba phela siyazi ukuthi kunethuba lomsebenzi, kune-contract, kune-agreement. Bathola malini o-Abo? Asiyeke-ke imali yo-Abo. Cha, mina ngiphakama nokubongela u-Abo. Ngingakatholi kahle kuSibindi. Nange u-Abo siyabona ukuthi wenza izinto ezinhle ku-social media ekubukeka kumsebenzela. Siyambona nje ukuthi ngempela nangu u-Abo engase futhi lento yokubashaya isithanda ukumbalekela. Siyambona uyapheka, wenza izinto ezi-right, uyakhula futhi kuyona i-social media. Njengoba kwabantwana-ke laba esibazi kwishow leya yabazali uthando lesithembu. Njengoba abazali sibabuka nje sibalandela ngeke sihlale sithule. Mase kwenzeka okuhle mase siyacasha. Halala-ke ku-Abo ngiyabona ukuthi uyasebenza nama-brands kuhamba kahle. Sesiyezwa ku-season 3 ukuthi igoli limphethe kanjani. Okwami ngiyabonga i-support, ngiyabonga futhi niphinde ni-support nabanye. Bye.